Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu, Mayeni, no Macele, first wife, no second wife. Yinhle ke nale. Ngithunyiwe anti la labo anti ba ku social media ifamily le yasemzumbe le busy ku social media. Nayi into enhle engithi Yinhle. Mayeni unompumelelo impumelelo siyambona lo ngathi umpumelelo uzama isithembu asikho kodwa kuleyo uzama isithembu mase kuthi uMacele ngapha uno abongwe okusho ukuthi bayakhahlela ke into yakhona ke ekhaya umpumelelo sibonile ngala Uthando Nes'thembu season 5 kukhona abakwenzayo njengomndeni ukusho ukuthi uyahamba uye egoli izinto zebhola kwaphinde futhi kwavela ke ukuthi engathi uphumelelile uzodlala kwi-team kule soccer club sengikhohlwe igama ngiyaxolisa kuleyo ndawo sizoyifuna kodwa siyithole sikubonile ke lokhu ku season 5 saphinde sakubona futhi ubaba Macele ekuveza ku social media into engiyinake ubaba Macele ngathini yabo uma umbuka kuThando Nes'thembu ubuka nje ubaba engizothi mina okwaziyo ukuba i-best character ngoba le ayiyo kuThando Nes'thembu nale ayiyo mase eposta kwi-family page ayifani. La kuThando Nes'thembu siyabona ephazamisa izingane ezidla ekhuluma indaba ezinkulu phezu kwezingane kodwa manje masisiza ngapha kwi-family page i-page laba update khona ngomndeni sibona ewubaba supportive ehamba zonke izinto lezi okufanele ukuthi zihanjwe abazali ukusupporta izingane. Nayi ke into abayincomayo ko anti ba social media uabongwe siyeza ukuthi ukhahlela kahle ibhola ukhethiwe kuma high schools ase KZN ukuthi ayomela isikole sabo. Ubaba Macele kuzivezelile leyo ndaba kanti futhi sike sabona futhi uyathopha nje uabongwe esikoleni wenza izinto ezinhle ngizothi nje uwenze umndeni uziqhenye ngaye ngapha umpumelelo naye futhi ubhizi ngebhola egoli sakuzwa lokho sikubona la kuThando Nes'thembu so izinto ezinhle siyayincoma uMayeni noMacele ushuthi nje balokhu belandelana lapho sisi ababuye bebhekane ngenye indlela okunye yasose siyakhuluma phela ngoba nakho kune TV show kodwa lezi ezinhle nazo siyayithanda ngoba phela kumele kube nomehluko umehluko suncome ngoba nawo kuwe nje makuvela umehluko siyathanda ukuthi sikuncome inkinga ukuthi phela ke asikwazi dadewethu asikwazi bhuti asikwazi anti ukuthi awusiwe isaziwayo kodwa nje wazi ukuthi hayi sikhona thina esithandayo makwenzeka izinto ezinhle nokuthi nje nokuthi abantu laba esibabona kumabona kude kuma TV shows abangosaziwayo asijabuli njalo makuhlezwe ku report izinto ezimbi ngazo asifani asihleze sizojabula ukuthi ziyakhala ngoba kukubi ziyakhala noma kukuhle mhlambe nalokho kumele sikujwayele ukuthi ziyakhala kodwa kumnandi ziyakhala kodwa nakho kuhle ayike ngoba sina sithanda le show kule channel bengintshela nje ukuthi hawo usho ukuthi ke into yasekhaya kusegazini ukukhahlela ibhola nangu abongwe ukhethiwe ngapha nangu umpumelelo nayo yagijima egoli abanye bathi akazukuba khona ku season 6 nabe ngithi ufollowe i-page le family mase uma ubukisisa ama pictures abo uzobona la okushutha khona Uthando Nes'thembu uboneke la abayishuthela khona nje beyifamily mase uyabona ukuthi umpumelelo ake khona season 6 kodwa ngoba ke ukhona mhlawumbe obuzayo ukuthi akekho umpumelelo ngoba ubona isithombe sika Mayeni engekho ukhona ukhona Bengithi niyathanda ukuthi wena ubuhlebe kodwa ezinye izinto ukhona umpumelelo nizombona futhi uzovela. Okay ke bye.